because wazi wathena how come ungafani nami kodwa uthi uyingane yami ubufana nezinye zengane zami and then like kungazi ukuthi istory esingasolveki kuze kube manje because wazi wathi ufuna i-DNA test yabo ngathi mina anginankinga ne-DNA test but sengifuna ukuthi nami kube khona ukugculiseka ngaphakathi because akuwona umndeni oqala owake wangiclaim njengoba kade ngisho laba bakashange bake bangiclaim njengoba nabo labo sebengiclaim according izinto ngendlela kuhamba ngazo kuyenza ukuthi lo mntwana lo othathwayo yingoba acoshwa emgaqweni makuthi ucoshiwe umuntu njengoba sinokuzwa ko Facebook sinokuzwa kuma radio sinokubona nakuma TV kuthiwa ingane bilahliwe itholakala ilahliwe akaziwa umzali wayo akaziwa ubaba wayo akaziwa umama wayo thiwa ke ingane mayikade itholakale ngalolo hlobo i-social worker okuyilona elisuke lidila nodaba lakhe lelo social worker liyayilimthatha umntwana limbhalise ngaphansi kwakhe limnika amagama limqamba amagama njengengane yakhe kube yilona futhi elithatha i-ID yalo limbhalise itifiketi ngaphansi kwegama lakhe igama lami nguprofessor ngoamkhize ngidabwa phansi kwaNongoma esigodini sabhe umthetho ngasohlangothini la kaMandlakazi mangabe yaqala ukuba ingxenye yohlelo lethu le oyethamele i-How I Ended Up in Drugs okuwuhlelo noma kuyingozi engaphansi kwesitebele i-MPTV1 la siyasilanda khona abafowethu nodadewethu abavele ngeshiya ezidakamizweni abasuke bezosilandisa kabanzi ukuthi bawela kanjani ezidakamizweni uhlelo olumalungana ngqo nokuzama ukuqashisa abantu ngezidakamizwa nanobhubhane nje esibhekene nalo ngenxa zazi izidakamizwa kodwa namhlanje sihamba ngohlelo oluthe ukuhluka kancane nengicabanga ukuthi okuningi sizokuzwa ngaye umfowethu nami anginalo ulwazi olunzulu ukuthi kumayelana ngani kodwa siyacela abafowethu nibeke indlebe nabangakwazi ukuthi besize belekelele kulolu daba afika nalo bafaka isandla insizwa kunjani ngiyaphela ubani igama awuzazise ukhulele phi kanjani kungani futhi ula ekubeni ungayibhemi idakamizwa okay nguLuyanda waKambatha yeah ngikhulele endaweni engazi ukuthi iseKhabazela indawo ethi iseKhabazela beAvoka khona ngifike awungoLuyanda kwesiqalela una intombi yebo nginayo intombi uyishela uthi intombi ukhulumela phansi kanje iyakuzwa yona ithini iyakuzwa uma ukhuluma nayo hayi iyezwa ukuthi indlela nje nginje udaliwe uphansi yeah no awuzothi uqinisise kancane ukuze umbukele ekhaya ezokuzwa hayi okay so ngifike eKhabazela ngisakhumbula ingamuphi unyaka bengihlala nobaba ekuthiwa ubaba uSibiya uThulani Sibiya Soto obenomkakhe sengimlibeleke igama kodwa uManxumalo so Zwede bangithatha eyintandaneni ngisamncane anginalo ulwazi ukuthi ngabe ngangisami kangakanani kepha ke ukungithatha kwabo bangithatha njengomntwana oyohlala nabo bangi-adopt so ngahlala ke nabo and then sengika grade 1 ila engafind out khona ukuthi nga-adopt ngitshenwa indodakazi endala kaManxumalo igama layo uSi sengilibele mase seliphelele kwakwenze njani ukuze kufinyelele lapho uma engaphosisi kusho ukuthi kwakuneyinkinga phakathi kwabantu abadala so ngagcina sengithola ukuthi nga-adopt ngoba ngisakhumbula kahle ngangisamncane kodwa ngiyakhumbula ngahamba ngayombuzo uba ngasho ukuthi mina kuthiwa uyena ubaba mungizalayo wangi-adopt yabo angibuza ukuthi ngizwe ngobani and then bese ngiyamchazela bese eyangitshena futhi angasangifihlele asho ukuthi angaka-adopt angiyena ubaba wakho okuzalayo so kwaqala-ke kwangazi ukuthi sekuba ney'nkinga nami like sengingane ehluphayo angisalawuleki and then hanjwe laba abantu abayizizangoma iy'nyanga and then
kube khona nje okuningi because ngagcina sebengifaka isiphandla khona lapha naKaSibiya but-ke manje uma ngithi ngiyamkhumbuza ukayiphiki nje lonto uthi akayazi so bangifaka isiphandla kaSibiya kwangazi ukuthi ngigula kakhulu manje sengiyahlupha nje like kakhulu so ube umuntu ke obeshintshanisa isiketi kakhulu baba so beyisoka ngamanye amazwi so ekubeni kwakhe yisoka ke kwagcina kukhona lo engendapha ngihlale naye engihlala naye kulaba ayithandana nabo sekuhlaleni kwami naye ube umuntu ojwayele ukuhamba futhi nangumsebenzi ubesebenza Transnet uma ehamba angishiye naye kungabi bikho nje ukuzwana kahle mina naye lo muntu lo so ejwayele ukuthi nje mangenze iphutha elincane uzongishaya nakho konke afaka abantu besilisa endlini futhi ngithule ngingamtsheni ubaba because ngazi ukuthi ngabe sengimosha into yabo so ngithule nje ngisho lutho uma efika ubaba kuthiwa mina ngenze lokho nalokho ashaye nje ngesibhaxa angakhulumi lutho so ngigcina sengasaconcentrate kahle nasesikoleni sengasayi esikoleni then ngolunye usuku ngahlangana nothisha because ngangisengihambe ngihlala ke sengibaleka ngisho nasekhaya kusaba ukuthi uma engafika ngizoshawa because khona la ake angibopha khona ngocingo inyawo nezandla lo muntu owayithandana nawo baba wangishaya benomakhelwane bengishaya ngenduku yomshanelo lapho kwakuthiwa ngithathe ifoni ngangisemncane ngangisemncane kwathiwa ngithathe ifoni and kumele ngiyikhokhe bangishaya kwazi waphukela umshanelo kumina and kwababhlungu kumina because ifoni namanje ngisasho ukuthi angiyazi kwafika ubaba bamtshena wangishaya wathina ngihambe ngiyikhiphe le phone kwawukuhamba kwami unomphela ngoba ngazi nokuthi ngizoyikhipha kephi leyo phone so uthisha ke ngahlangana naye angise esikoleni asho ukuthi nanga umfana ngihlangane naye akasayize esikoleni and angazi ukuthi inkinga yakhe bengibuza ukuthi kwenzakalani ngisichaze istory bangixhumanise nama social worker angale ngakhona lapha ngasekhaya kodwa kwamasho mabengixhumanisa nawo lama social worker siye kuona afika axhumane nalo mama lo mayexhumana nalo mama lo afike lo mama kwama social worker afika chaze athi mina ngiyahlupha ayikhalisa athi mina ngiyahlupha mina ngilaleli ngenza konke into ezimbi nje nakho konke bese kuthiwani ke umntwana mthathe mina bangibizele eceleni bangicela ukuthi uma phinda akushaya noma akwenzani usibikele thina and then sigoduka same time nje sathi sifika endlini kusho kube khona into engitshena ukuthi angime ngaphandle aqala angene uma engena aqonde ekamereni ngithi ngiyangena sengivale igate aphume nepipe elikhulu elibomvu khona lamancane kodwa ke lelana lalilikhulu ke elibomvu athi uzongishaya bese ngiyaphuma ke ngiyabaleka bamemezene izingane zasemphakathini ezincane engangisakhula nazo bethi maze ngibambe ngiphunyuke ngingatholakali futhi ngibaleke kakhulu ngibuyele esikoleni ngifike ngisho esikoleni ukuthi njengamanje njengoba ningibona ngila lo muntu kade sethi ufuna ukungishaya kodwa siphuma naye lapha and then bafonela ama social worker atheni hayi ngeke sivumeke le bangithathe bangibuyisele back ezintandaneni eWilliams Clark Car Insurance Home eSherwood bangibuyisele khona ke then ngihlale khona ke ngikhule ngifunde nje ukuze kushaye unyaka ka2017 bese ngiyasusa ke eWilliam Clark ngiyiswa eGirls and Boys Town enye i-orphanage kodwa I think ihlala abantu abakhulile khona ngiyiswe khona ngifike ngihlale nabo and then thena nje ungakapheli unyaka kule social worker engangisengizwana nalo lifike i-social worker lingitshena ukuthi selutholile umndeni wami ngibe surprised ngibe shocked uma lingichazela lithi hayi abakashange isibongo ngithi okay lingichazela ukuthi ngoDecember siyahamba uzobe usiyohlala nabo permanent bese ngithi okay kulungile bafike futhi bangibone hayi ngijabule nje kahle and then kanti angazi ukuthi akuwona umndeni wami and then bangithathe ngihambe ngiyohlala nabo ekuhlaleni kwami nabo kube kahle nje na for leso sikhashana ngisahleli kube kahle and then izinto iqaleke zishintsha bengumuntu oya esontweni kakhulu esontweni lokho kuphuma lezi zinto kuthiwa iProfeto kuthiwa laba abantu bafuna ukukubulala nakho konke kufike mina ngisho ukuthi kuthiwa nina nifuna ukungibulala bagcina sebengivala uke esontweni
kanti ngolunye usuku ngizothola ukuthi kahle kahle laba abantu laba akubona abantu engicanga ukuthi bona bathwala ngey'ngane futhi abaqala ukuthatha ingane kwi-orphanage yeah mina I think ngowesithathu cause laba abanye abekho abaphila imina ophilayo and nakhona ngathi ngithola ngifind out abangitshena ukuthini noma kuthiwa ngiyafa kusasa lokho kusayo bengangcwaba cause masingcwabisana wami sewavutha into abayisho kanti kwakukhona nomakhelwane into engiyithandayo yabakhona omakhelwane abayaziyo lento abangikhumbulayo beyisho futhi lento le and then kukuphuma kwami khona lapho kaShange ngagcina sengihambe sengihlala ke ngihambe ngihlala emgaqweni ngifunda Glenwood Boys High ngihambe ngihlala emgaqweni ngifunda futhi nje na kahle but konke la cause bengisangabona uma ngithi ngizama indlela yokuphila nje kahle babe befike bangiphazamisa bengiphazamisa ngagcina sengibona ukuthi okay othi ngishifte ngahamba ngayohlala endaweni ekuthiwa isefolweni ngibe ngifunda futhi then sekuthena sekuka grade 12 first term ngatshena ukuthi wanikeke uma kwashaya uJoni indaba yakho ye-ID ingakalungi uzoba nenkinga cause ukubhala ngeke uzokwazi ukubhala and ama results aJoni wona la ngomele ubhalise ngawo so na and I was like angazi ukuthi ngizokwenza njani ke so ngabona ukuthi anginamuntu ongangisiza imina kuphela wakambatha so othi mitani ngisekeke nesikole cause kusho ukuthi ngifundela into engekho ngashiya kanjalo isikole ngahamba ngifunana namatoho ngalithola itoho lokuthi ngikwazi ukugunda abantu lokuqala ngalitholela khona nje la emzinto ngafike ngasebenza ngagunda abantu and then ngasuswa nalomuntu owayengiqashile sahamba sashona le eGoli safike sasebenzela khona eDoof Club cause sathi sisuka sabe sesiya eRustenburg kuyila engahlangana khona ke noma ingane yami oqala umangane yakho yebo oqala yeah so ngahlangana naye ke kwangazuthi impilo nje ikhombisa ukuya phambili and then ngaba nebhadi washona kwi-car accident nengane and ngabona ukuthi kushuthi ayikho vele into engihlalele khona kanti uzobe sengitshena lo muntu owayengiqashile ukuthi vele usethole indawo eMpumalanga la afuna ukuvula khona enye isalon yakhe and then bese siyahamba ke eMpumalanga sifike sisebenzele nakhona futhi and then sisebenze nje hayi isikhathi eside but sisebenze and then bese ke siyabuya ke sibuyela ngapha eMzinto masibuyela ngapha eMzinto buya kwami shuthi sengibuyela kwenye isalon ngihlangane nomunye usisi osebenza khona like usefuna ukwazi kangcono ngami ukuthi ngubaba kababa ngoba sengizosebenza nabo ngimchazela istory sami up to Z kanti yena lo sisi lo kushuthi kune story nakhona kubo isicishe sifane nesami ukuthi kunosisi wakhona walahla ingane esayimithi ngenxa yokuthi ingane izalwa like ubaba wengane uzwana nobaba wengane yakhe futhi lo sisi kushuthi kahle kahle abangani ubaba bengane zakhe abangani bazwana bakamkhizi bobawu2 so angilandiseke usisi ukuthi hayi kahle kahle ngoba ngikubuza ukuthi isitori sakho mawusichaza siyafana njengalesi bonake abakahadebe bazalwa emampondweni abakosinayo so bachaza ukuthi lo mama lo wayethiwe lahla ingane emobeni and then bambona ukuthi uyolahla ingane and then bese bamtshela ukuthi bazofonela amaphoyisa and then abuye nami uma ebuya nami kuthiwa khona umunye ugogo ayihamba nayo okwakumngane wakhe ngalezi zinsuku kuthiwa afike azongibeka emva kwendlu bese ehamba kanjalo and then kwaqhamuka ingane yakhona eyintombazane le yangiqamba igama elithi ukwandile njengoba mina ngikhola ngazi ukuthi nginegama elithi ukwandile leli la khona uma bechaza kube khona engazuthi kuyahlangana but isihlehla bese bangikhombisa ke lo mama ashweni ukuthi akuyona ingane yami ugogo lo kuthiwa wasika inkaba yalo mama because kuthiwa wazalela egcekeni asho ukuthi ingane mina ngiyakhumbula yayinensompa phekwe lokho njani phekwehlo like la njengoba mina nginawo la achaza ukuthi yayinensompa nakho because endaweni kwakusengihlezi nje nangizobuka abantu besho ukuthi hayi because nabanye nezinye zeingane zakhe ngiyafana nazo kodwa ngifani naye
cause wazi wathena how come ungafani nami kodwa uthi uyingane yami ubufana nezinye zengane zami. And then like kungazi ukuthi istory esingasolveki kuze kube manje cause wazi wathi ufuna i-DNA test yabo. Ngathi mina anginankinga ne-DNA test but sengifuna ukuthi nami kube khona ukugculiseka ngaphakathi cause akuwona umndeni oqala owake wangiclaim njengoba kade ngisho laba bakashange bake bangiclaim njengoba nabo labo sebengiclaim according izinto ngendlela ekuhamba ngazo. So kwangazuthi ke sinongazwani kahle nalo mama lona and then itoho liphele khona laphana cause senginengane kahle esibili yabo yayikuthiwa uAthando uma wayo wase Potchefstroom sahlangana eBrema yabo. So itoho maliphela ngisuke khona ngale ngize la eMlazi kaJim. Mangifika kaJina kunomunye umfethu wakuthiwa uNdumiso owakamkhize ozalo Mazondi. So esazwana naye so ngahlala naye ke ngibe ngisipana futhi ngigunda abantu ngisebenza kwangazothi nje izinto zihamba kahle and then kwaqala kwabheda ke manje ke sekushona phansi ke itoho liyaphela. Okay, ngabanjwe inkunzi ngagwazwa la ekhanda khona isibazi and then ekugwazweni kwami ekhanda ngamchazela uMastendo ukuthi ngeke ngisakwazi ukuba la cause itoho selingiphelele ngeke ngikwazi uku-afford ukukhokha indlu. So ngizobona ukuthi ngizokwenza njani. Angivumele futhi kahle ukuthi hayi inkinga ungahamba cause last month vele ngangisengikhokhile ngahamba kuyiphakathi nenyanga. And then ke asho ukuthi ayikho inkinga ekuhambeni kwami ngihambe ngisuke ngiye endaweni ekuthiwa iseMalikazi le eMlazi. Fike eMalikazi cause kunabantu engangibazi khona ngisho ukuthi ngifuna ukubona ukuthi ngiyozama impilo noma kanjani ngihlanganise khona. Mangifika ngibona ukuthi kuba nzima kakhulu kunakuqala and then ngisuke ngihambe ngefolweni njengoba ngikade ngisho ukuthi ngake ngahlala nasefolweni sengibuyela efolweni kulaba engangizwana nabo vele ngalesa sikhathi and then bangibona bangibuza impilo ngibachazele ba-understand bangicuphise for leso sikhashana and then ngithole itoho elingatheni ngihambe ngiyohlala emqashweni nakhona efolweni. Mangihlala emqashweni angihlalanga ngisho u2 months ke khona emqashweni cause ngaxabana nomunye umfana wakhona obehlezi engixhaphaza bese ngibiza ngestabane athi ngiweak ngintekenteke angikhombisa ukuba umfana ukuba indoda like nje akamazi umfana onjengami. So ngilokho ngithula kwagcina kufeyila ukuthi siyaxabana khona sixabane hayi kuphele futhi njengabo bafana. Ongamshaya ngani umtshengisa ukuthi uyindoda? No, ngamshaya kona ngamshaya and then emva kalokho kwawumuntu ongazuthi like useyazwana nami kahle kanti yena kusho ukuthi khona abesangiplanele khona cause mina ngambona esezwana nami sezongibheka endlini mfethu right ngithi right athi hayi uzohlala nathi mfethu yabo ungahlali wedwa ngithi ayikho inkinga bayaphuza ke mina awuphuza kangiphuza so bayaphuza ke ngihlale nabo and then ngolunye usuku kushuthi nami ngangithi hayi othi ngibuzwe utshwala ngihleli nabo asho futhi na ukuthi mabuxaka ayikho inkinga and then fike-ke siphuze kahle angibona ukuthi hayi bona abungixaki kodwa nje akuyona into engijwayele kushuthi bese yaqala akhulume ngendlela impilo yami engiphila ngayo asho ukuthi wena unophara nje phakathi yabo and ayivuseke lezi zinto lezo zokuthi uma umfana kumele ube nelizwe liqinile nakho konke lokho ngimkhuza ngithi mfethu ngicela uyeke le nto yakho ngoba yasixabanisa ayaqhubeka khona omunye ehleli nawo usezenza isangoma mbumbulu useyabholofitha manje usethi wena akumele uyogezwa kwamalwandle nakho konke chaza into engekho manje and like ingiphathe kabi le nto le ngiphume emotweni kule moto esahleli kuyona ngiphumele ngaphandle sikhona phakathi emqashweni ngiphumela ngaphandle ngithi wenze ngicela uyeke le nto le ahambe angene ngaphakathi emotweni afike ahlale kuleli window ade ngihleli kona kushuthi abethatha isipanela lesi sokuqaqa amasondo emoto anginakeli kulo mzuzu ngimtshela ukuthi mfethu musukuyenza lento ngoba sengizodinwa ke manje bese siyaxabana bese ethi phela mina ngakushaya bese ngithi ayishaya manje bese khipha isipanela afike ashaya ngaso nje la ekhanda phakathi nendawo bese ngiyacasuka ke nami ke ngimbambe imdonse aphumele ngewindi sesiyashayana ke manje ngiyadidizela siyashayana intombi yakhe yazama ukuhlukanisa
Abo like sekuyisiphithiphithi nasemqashweni. Kushuthi kunomunye umama owumashando oshadele kaHlongo ebengizwana naye ka next door. Behleze engikhonzini. Abone ukuthi kwenzakalani eze azongilamula. Kushuthi the time ezolamula mina lo mfana ahambe ayothatha ummese endlini. Kuthena sothatha ummese endlini abuye eze kumina bese lo mama eyangilwela. Engilwela kulomfana uthi angangikwazi. Sena ke lokho nentombi yakhe umfana esiyothatha ummese endlini. Uthi umama usabhizi usangadela lo mfana kanti intombazane izofika ingikwazi nawo la sokuyisibhudubudu ngaphansi amedana ngibambe lo mama nje ngqe athi ayike ngcono nikwaze mina ke manje. Kodwa lo mfana sengancamele ngimfele kuthiwa ngifele ingane engingayazi. Kodwa ngizohlukumeza ingane. And then kube into engazothi iyaphela kusekuseni cause wacela lo mama uthi ngilale emzini wakhe njengoba kade kwenza lento emqashweni ngilale kusekuseni lo mfana lade ngixabana naye ahambe isiseleke intombazane mina singakwazi ukuthi ngiyiphinisele cause ke ayicabanganga ngalesi sikhathi yenza lento ukuthi lo mfana uyahamba uyosebenza ushayela ama taxi yona bese iyasala imini yonke ibisala nami nentombazane. So isiseleke le ntombazane and ngiyayibona manje and inhliziyo yami isacasukile ngalendlela ukuthi ngiyafuna ukuyiphiniselela but ngiyazazi ukuthi ngumuntu onjani. Ngisho ukuthi yazini ngcono ngihambe la endaweni cause ngeke ngikwazi ukuhlala nabantu engizobe ngipretendana nabo egcekeni. Hambe ngimtshela noMaster ngithi Master ngiyahamba manje angazi nokuthi ngiyaphi. Ngiyahamba kodwa and ukuhamba kwami angihambi ngoba ngithanda inkinga yile simo lesengibhekene naso. Master ndakhipha u50 athi mina imali yokugibela ngihambe ngiyekana emakhelwane kaMaster ngimchazela uMaster athi nanku 10 bese yangibuza ukuthi ngiyaphi. Kuyimayibuya ingqondo ukuthi hayibo ngake ngaba nekhaya ngisemncane le Khabazele Avoka la enga-adoptwa khona and then ke bese ngithi hayi ngizoya kwaMashu bangibuza ukuthi ngaziba kaMashu ngisho ukuthi angisafuna ukubona lo baba lo wangi-adopt mhlawumbe khona indlela angasiza ngayo bese bethi ayikho inkinga ngigibele ngihambe ngifike eKhabazela but ukufika kwami angifuna ukuqamba manga ufika kwami ngaqale ngamfonela lo baba cause lo baba kukho konke obakwenzakala empilweni yami inamba yakhe bengiyazi ngekhanda ngazi ngisamncane bengiyazi ngekhanda inamba yakhe bengihleze ngizomfonela nangathi ngeba nengane ngamfonela nathi baba senginengane noma sengazi ukuthi akuyena ubaba mongizalayo kodwa kumina kusana lento ukuthi ubaba wami cause anginawo umunye ubaba ngaphandle kwakhe and then like ukumuntu okhona ngokuba khona empilweni yami over the phone but hayi physical ngingabe nankinga but ngimchazela ukuthi baba sekwenze ku1 or 2 and ngiza ngalapho ngabe ukhona yini athi nathi cha ngisambe nomsebenzi but bakhona ozobafica ekhaya egcekeni bese ngisho mina ukuthi akhe ayikho yeke inkinga ngibele itaxi ngize ngifike ngehle kahle ngishona ezantsi ekhaya mangifika hawu njani siyaphila bethuki laba abangigcina boma 2011 sebeyathuka manje sengiqhamuka sengimngaka hayi ngibachazela ukuthi hayi impela bengiphethe kanje nakanje bese bayafona bafonela ubaba bamuza ukuthi hawu buwazi nothi uLuyanda uyeza bese ethini bese ethi hayi bengingazi ukuthi uLuyanda uyeza basamfonela ngikho lapho eduzane kwabo and then bese babuya bangitshela hawu uthi umalume njena bese ngazi ukuthi uyeza kusho umshana wakhe bese ngithi mina hayi ngicela nimfonele yabo bamfonela bese ngithi hawu baba angikutshenanga ukuthi ngiyeza athi hayi ungitshenile ukuthi uyeza kodwa bengingayitshena ukuthi uzohlala esikhashana bese ngithi mina hawu kanjani manje bese ethi inkinga yeke la ayikho indawo yokuhlala yabo zibe zikhona izindlu zokuqashisa unanemjondolo. Okay uphi usibe okhona uyayazi number yakhe inamba yakhe ngiyayazi wekwambuza ukuthi umndeni wakho ngqo ngake ngambuza ukuthi uma wami cause yena benalo mama lo abahamba bayangi-adopta naye entandaneni muzothatha umntwana obvious banginikeza i-information ukuthi it's either wayezalo sibanibani noma uma engazi ukuthi uzalo ba kusho ukuthi asazi ukuthi uzalo ba nakho konke nabo nginesiqiniseko ukuthi baba nayo leyo information kodwa uma ngibuza mina istory ahlangani cause yena ungitshena ukuthi uma wami ngazothi kwawo wase Richmond Farm
but uma ngizwe kuthiwa futhi ngazalelwa nasemaganti but uma sengiyoconfirma lento kuyena kwesinye isikhathi ubuye IP-ke ngazi ukuthi usuke senze njani yabo aphike asho ukuthi mina ngikaze ngitshene ukuthi umakho wase Richmond Farm nokuthi wena wazalelwa emaganti okay awungitshenanga nginikeze izinto ezingakwazi ukuthi ngitholele umama ongizalayo ngithole ikhaya lami la ngempela ngicela ungiphi certificate sami sokuzala anginikeze ikhophi ngimcela ukuthi ngicela ngiphi ikhadi lomgomo because ikhadi lomgomo linawo kama initials ama ukuthi umama ubana kanjani angafuni ukunginikeza amethanathi alikho ikhadi lomgomo hawu kanjani because izinto zami ngiphindele entandaneni athi hayi ngayithatha ngayibuyisela khona ngathi musukuphosisa because akuwena wangisa khona ama social worker angithatha angibuyisela khona and ngikhumbula kahle ukuhamba kwami akaze kubuye kuziwe la ekhaya kuthiwa mhlawumbe khona izinto zami ezolanda njengoba wayesakwazi ukuthi abe nanekhophi yami yesitifiketi anqabe nale ye-original iy'ntandane lezo wathathwa kuzona eziphi ise-Glenwood I mean ise-Williams Clark Garden Children's Home waya khona ukuyobuza kabanzi ngemvelaphi yakho ukuthi babekuthole kanjani kuphi ngake ngaxhumana nabo bathini cause ngangingekho around like Durban into abangichazela yona bathi akukho okutheni abangakwazi ukungisiza ngakho ngoba sengidlulile ku-18 uma ngifuna leyo information ngingayithola kwi-social worker lami leli okwakuyilona libhizinisi nalelo case so kule system yama-social worker-ke ayashintsha ama-social worker njalo emva kwesikhathi and angisalikhumbuli nokulikhumbula i-social worker leli eladila nami ngisamncane i-social worker engilikhumbulayo ileli lango-2011 ngenkathi sengibuyele entandaneni and-ke naleli ayikho i-information yelokhu ye-social worker elidala hayi angazi ukuthi ngathola mhlawumbe singatholakala khona le entandaneni mhlawumbe mawusuka la eThekwini kude kangakanani mawusuka la eThekwini ise-Sherwood kuphi malini ke Sherwood kuphi khona Sherwood ilanga mawuya ngase-Westwood Mall it's like la ngase-Signum okay yeah siphi certificate nginekhophi ye-certificate ikhona ID yakho lapho i-ID nami yeah ikhona i-ID nami okay manakhe okay so njengamanje uphi lo mama lo owawuthi kusolakala ukuthi ingane yakhe lo hayi loyo mama ke angazi wena ngokubona kwakho uyena noma wakho hayi cha akuyena yeah no bese uhamba sewenza i-DNA bengizoyikhipha imali hayi angikholwa ngabe ngidlala ngawo Sotobe Yo Women's Cho Professor lo Ngihamba kanjani Ngigrand ngikuthinte ngesikhathi esi-right yini I know wakhuluma ngokufana yazi kunentwana la ine-certificate ngoba ine-certificate ayibazi abazali bayo babe-adoptile so manje sekuneyinkinga kulomndeni ababe-adopte kuwo futhi manje ayikwazi ukuthola imvelaphi yayo so ngale ID number kwi-certificate wakhe ungakwazi ukuthola abazali bakhe certificate uyazi noma ikhadi certificate uyakwazi ukuchaza wayisenzelwe ba ngeke ngambuza ukuthi certificate wasenzelwa ngokucabanga kwakho wasenzelwa labantu abam-adopta or wasenzelwa uma wakhe ngqo uthi akubona abantu abam-adopta abamenzela ngithi usho njalo akubona okungenzeka sho ukuthi ya uthi akubona abamenzela certificate uthi akubona abamenzela isitifiketi mele enze an-average kwi-52 an-average so 275 mngakanani mfana unangayo iminyaka ngo-2003 21 kulo nyaka uthi ungango-2003 certificate kanini so idala noma sabani bese siveza abazali noma siveza igama lengane kuphela uthi I think lesa siveza igama lengane kuphela angazi kodwa bavela nabazali kuthola isitifiketi I know this khona lezi ezinto eziveza umama ibeze ingane yeah mhlawumbe zokusibiya-ke lezo lezi ziveza lezi ey'fana nezindala nje ya ngiyayibona iy'ndala zethu ukuthi zine-ID number kuphela i-ID number kuphela ngicabanga ukuthi lezi ey'ndala ngina
license ne-ID number. No, kumele kumele ngi-check-e ofisini. Okay. Ofisini kusuke-check-a hlatha mina abhalisele isitifiketi okuthiwa i-Anabridge. Yeah. Anabridge iyona lehambi yePitori yobheka lesitifiketi lesenzuka. Okay. Wena ukwazi ukucheck-a ngesizulu lapho? Ngeke ukwazi ukucheck-a wena lapho ngesizulu sakho? Ayinana mawulesitifiketi esidala ayiveli. Okay. No. Ayiveli nje bese nakhona ukulasela nje but hayi mancane amathuba bawoleswa. Okay. Mhlawumbe singayenza phona leyo nto leyo. Kumele siyenze kuphi? Wahamba ngihamba Facebook ugcwele ubhalisela isitifiketi Anabridge umthelo bajalisele ku-75 usihamba. Okay. No. Uya ngempela usheka emva kwa-6 weeks. Okay. No, siyabonga kakhulu mfowethu. Sure. Manje kunjani wena mawuthi sihambe siya khona lapho ukade uthathwe khona ey'ntandaneni ke siyoza khona siyozama ukutracer khona? Nalapha ngiyibona inkinga mangasiza nje noma ikuphi ongasiza manje anginayo inkinga. Okay. Uma usufikile wathi ubaba wakho bengacabanga ukuthi uzohlala, ikuphi okwalandela lapho? Wathi cela benginikeze u-R50 ngiphindele la engivela khona. Banginikeza u-R50 and-ke mina ngabona ukuthi hayi akukho la engakhona and lo R50 lo instead anguthathe ngusebenzisa ukuthi ngithole into yokudla later on during that day. But njengoba ngafika ekufikeni kwami ngashiya isikhwama bese ke ngahamba ngayibonela laba abantu engangikhula nabo ngisakhula nomakhelwane nje basically ukuthi awu like ngisakhona and then kwaba khona umunye umakhelwane engihlala naye phansi engixoxa naye isimo sami ngaye. Yeah. Wangichazela ukuthi cause yena kusho ukuthi wabona washo ukuthi if kwenzeka bethi bachitha lapha nakini ufike uze la ekhaya. Yeah. Thina sokwamukela ayikho inkinga. Bese ngathi mina hayi akho ngxaki. And then okay sebenginezile ku-R50 ngiyithengele into yokudla cause kwakuse kwintambama and then later on ngehle ngiye kona kulowo muzi ngifike ngichaza ukuthi hayi wenze njalo ubaba bese bethi hayi okay kulungile it's fine. Then bese bangithatha futhi bangihlalise khona laphana ngihlaleke khona ke kodwa ke bengikulo mndeni lo obukhulunywa ngabe emphakathini yabo. So bengikulo mndeni obukhulunywa ngabe emphakathini sona nokuhlala kwami khona kwagcina sekungekho like ngalendlela le ebengicabanga ukuthi cause like bekuzophuma le inkulumo ukuthiwa kamthakathi yabona konke but ke ngeke ngisho ukuthi khona noma cha ngoba ngazi anginazi isiqiniseko. Ngahlala ke khona ngahlala kwangazi ukuthi nje sinobaba khona sinokungazwani nje kahle cause kushuthi wena wenzani lenenza ukuthi bengakufuni awuyihlangule nje manje ngoba nje ngifisa ukuthatha uhambo lokukusiza. Mina abantu abaningi bakhala ngokuthi mina it's like ngilazy like angikho active awunayo the thing. Ungizwile ngitheni lapha phandle ngesikhathi ngiqala ukubona ukuthi ngitheni ngithe ufuna ukufakwani umlilo fire ngisho njalo kuwena ngithi ungizwile ukuthi ngisho njalo mangiqala ukubona. Yeah. Khona umlilo ongekho kuwe and futhi mawuphila ngaphansi kwesimo njengalesi uyathanda uyawudinga lo mlilo lo udinga ukuvusa ibhubesi kuwe ngaphakathi ngoba impi ayimfuni umuntu okhathele lento esibhekene nayo. Ngisho ngakuthiwa abazali nabo ke straight still isikhathi esiphila kuso kuyaphoqa ukuthi ube yifight uthanda ungathandi. Yeah. It's sad ukuthi ulwana lempolwa nayo but nokwasempilweni wangempela nje nathi esinabo abazali bethu esibaziyo kuyaliwa. Shuthi uzohamba udibana nayo indlela yonkelento cause manje mina ngithema ngikubona ngakutshela ndoda ngidinga umlilo ndoda kumele ngikufake umlilo ndoda kumele ngikwakhe ibhubesi ngikhande inhliziyo yembi ngoba mina ngisebenza ngento ayisoft mina ngifuna ukukhanda inhliziyo yembi ndoda hayi inhliziyo yembi uthi ubulala abantu yokuthi ubhekane nempilo yakho wazi ukuthi kunoma yini obhekene nayo kodwa
uwena okumele ube in charge of impilo yakho. Sithi sikufuna lokho esikufunayo kodwa uyalo. Ngicabanga ukuthi masudibene nami udibene nomuntu oright. Mina ngisiqhwaga ke mina bafu. Hayi mina ngisiqhwaga bafu mina. Akukho lapho engingangeni khona. Leyo nto uyazenzela. Akukho lapho kubhaliselwa khona ubuqhwaga. Uyayitshela wena manje ukuthi manje ayikho into ezovimba mina. So kuzomela sizame ukuthi silwe lempi leyo. Nguze ukhuluma indaba yokugunda. Ukugunda abantu into esuka isesandleni sakho, ikhono lelo, italent lelo, isiphiwo leso. Kunabantu abahlala emaflatini lapha eThekwini, kunabantu abane drive imoto ngokugunda. Indoda egunda mina nemoto ihlala eflatini iyondla ngokugunda abantu. So mawukuthi wena uphethe ukugunda ezandleni zakho, kusho ukuthi uphethe into enkulu. Njengamanje enye into okumele ulekelelwe kuyona leyo. Sithi sibafunayo kodwa kube khona into ekuphilisayo. Ngiyayibona leyo nto leyo. Ya ngiyayibona ngoba angisathandi kwangempela lempilo engiphilayo. Kwakhona ke empilweni yakho yini ofisa ukusizakala ngayo nje ukuze impilo yakho ibe ngcono? Okay. Ukutholakala ekhaya obviously la umndeni wami. Yeah. But so uthola umndeni wakho definitely sure. Okwamanje like kule crisis engibhekene yona like at this moment okwamanje indawo yokuhlala, into zokugqoka, ukuthi ngikwazi ukubuyela esikoleni njengoba uzoqala unyaka next year njengoba sengibhalisile futhi and ngasho ukuthi ikona okubalekile kwamanje ukuthi ngibuyele esikoleni, indawo yokuhlala, ngikwazi ukuthi ngibe nento zokugqoka ne-ID nake izinto like engifisa ukuthi ngisizakale kuzo. Ngoba unesitifiketi i-ID kuzoba lula ukuthi yenzeke. Yebo. And nokuthi ke mhlambe kumuntu owaziyo ngokuthi mhlambe uba usibongile wakambatha, mhlambe umuntu okuthi usibongile wakambatha wake kwenzeka wahlala eRichmond Farm noma wake waba nengane kwagcina engaziwanga ukuthi iphele lapha ingane, mhlambe nalokho umuntu onalo lelo lwazi makusibongile wakambatha. Okay, uma wakho kwawusibongile wakambatha ngokuthola kwakho kwasho ubaba usibiya lo wangadoktha njengoba ebuye kuphike kwesinye isikhathi ukuthi hayi yena wazi isho lezo zinto. Uthe uyazi namba kaSibiya? Yebo. Ngiyayazi umuntu obuza 07. Ungayibizi. Okay. Ama followers eMPTV wona azosuka amfonele amlwisi. Awuthi zimshayele. Umuntu othintayo. Futhi uSibiya bonke ngoba nalo phela uSibiya ozokusiza ngendaba ze-ID. Sotobe. Kunjani? Ukhuluma noProfessor Mkhize phansi kwaNongoma. uProfessor ngwaNongoma phansi ehlala Nkosi. Impela yebo. Cha nginensizwa lapha ekuthiwa uLuyanda lapha. uLuyanda. Sizama ukudinga idudaba lakhe lokuthola abazali bakhe since nawe kade umzali wakhe ngalendlela kade kuyikhona manje ubhekene nezimo zempilo ezidinga ukuthi engathi singathola umndeni wakhe. Uma usakhumbula mhlawumbe i-social worker lakhe leli lokuqala namthola kulo kwakubani? Yeah. Wena umkhondo lutho nje mhlawumbe ngisho okuncane mhlawumbe obungasisiza ngakho ukulekelela ukuya phambili. Mhlawumbe obungasilekelela ngakho nje noma kuwumkhonjwana ukuthi mhlawumbe uma weke wantongela wezwa wakuthiwa obaba abazali bakhe. Yeah. Yeah. Yeah.
Wesotobe. Unjani ukuyiphatha uLuyanda? Unjani ukuyiphatha? Yebo. Okay, siyabonga. Oh, Soto. Ayibuye ngazwakali kahle. Siyabonga Sotobe. Sibuya ngenkomo abafowazana bebeya ngehlahla. No ubuye ngazwakali kodwa umuzwa ngathi uyakhala uthi ngathi awuyiphethe kahle. Uthi uphume kanjani la to adoptwe khona? Hawu ngabe ngibe nga-adoptwa yena. Ngingaphuma kanjani la nga-adoptwe khona ngibe nga-adoptwa yena? Because makuthiwa akaze ngi-adopt ngaba ngikho kule simo engikusona kuyimanje. Uthi angiyiphethe kahle nangu usisa ngifuna ukumfakazisa kepha-ke endaweni abantu bayangazi. No, angena lo muntu obhedayo. Ngiyangithande ukwazi inhlangothi zonke mangisebenza udaba lo muntu because ngiyindoda mina eya all out mayisiza umuntu. Okuyaye kube buhlungu ukuthi yabona mase ngithe ngiya all out bese ngifica izinto nami ezogcina zingenza abange otherwise. So awuthi ngifonela umfana ozosithatha imoto siye khona lapho siyobona ukuthi nithe kuphi. Angiyawazi 123 Kapat Road eSherwood. No, okay, so fonela umfana. Angazi noma ngisivalelise noma sobaxhumela mhlawumbe mase sikhona akujwayelekile ukuthi kuvunywe indaba zokushutha endaweni zama-social worker akuvumelekile. I think ningakhona ukuthi nikhulumisane nabo because mhlambe nabo uma ya bona bengasho ukuthi uma ngizosizakala ekugcineni. Okay, no, ake sihambe siya khona. Nina bendlondleni ophapha ekhanda kamenza indaba lo muntu omemeza ngathi yakhalela uthi igula likaJama lichithekile. Awu nina bakamputu bomvu njengegazi. Lo khulumayo uProfessor ngoamkhize ngidabuka phansi kwaNongoma esigodini sapho umthetho ngasohla ngothini la kaMandlakazi njengoba besishilo bafowethu ukuthi sizohamba noLuyanda siyochecka lapha abam adopta khona ukuyozwa imininingwane ukuthi ngabe abazali bakhe bangempela kwakade kungobani. Sihambile ke saya kwenye indawo kuthiwa kuphambe lapha Williams Clark Williams Clark lapho khona uSotobe nowakwakhe bamthathela khona. Sema sifika khona basitshela ukuthi i-information yona bona ababi nayo information yabazali okwabo ukuthatha umntwana osuke esethathwe abantu abadila neindaba zokuadoptwa kwabantwana. So basebesiyalela la sithe masifika lana ke safica omunye usisi okwazile naye ukuthi asichazele ngendlela asichazele ngayo engathi kumcikilisho akulula njengoba sicabanga akulula ngendlela ebesicabanga ngayo kubuka ngathi umqansa uyanyukela kodwa ke ngokuthemba inkosi siyathemba ukuthi mhlawumbe ezinye izinto zizokwenzeka ngendlela eright. La into abayikhulumile kuthiwa kukabili noma kathathu. Okokuqala kuthiwa kuyenzeka umntwana mayikuthi waye adoptiwe ifamily emadoptile yamthatha kwi-home kuyenza ukuthi lo mntwana lo othathwayo yingoba acoshwa emgaqweni. Makuthiwa ucoshiwe umuntu njengoba sinokuzwa ko Facebook sinokuzwa kuma radio sinokubona nakuma TV kuthiwa ingane bilahliwe itholakala ilahliwe akazi umzali wayo akazi ubaba wayo akazi umama wayo. Thiwa ke ingane mayikade itholakale ngalolo hlobo i-social worker okuyilona elisuke lidila nodaba lakhe lelo social worker liyayilimthatha umntwana limbhalise ngaphansi kwakhe limnika amagama limqamba amagama njengengane yakhe kube yilona futhi elithatha i-ID yalo limbhalise itifiketi ngaphansi kwegama lakhe. Ukubeka nje isibonelo mangathiwa uProfessor Mkhize wacoshwa alikho imumva lakhe lo
lo social worker ozosebenza udaba lami ngizoba ingane yakhe, automatically ngizoba ingane yakhe. Uma-ke sekufika abantu bezongi-adoptha kunemqathango eyaye ihanjwe. Kuthiwa futhi kukabili, kune-foster ne-adoption. I-adoption ine-process yakhona lapho khona-ke lo kuyena o-adoptha ingane esezothatha ingane iphinde-ke manje isizofakwa esibongweni sakhe lo kuyena oyi-adopthayo, kube ingane kuthiwa kuba ingane yakhe for good, noma ngabe useyathanda noma ngabe akasathanda, akukho ukuthi uzocathama ethi uyayibuyisa ingane kuba eyakhe for good. Okuyaye ukuthi-ke ingane mayisiba nenkinga kulowo mndeni kube nzima ukuthi isizakale, njengoba iy'ngane ey'ningi zigcina ziphelela emgaqweni, ezinye y'phelela ey'dakamizweni. Sibonga khona ukuthi insizwa le yona ibingakaweli ey'dakamizweni. Inkinga enkulu esibhekene nayo njengamanje nosisi azozama ukusi-check-ela yona, kunefomu asinika lona kumele siligcwalise. Leli fomu leli kuthi ingane ngesikhathi itholwa i-information bayi-archive, usebenzise lelo gama lika-archive, okusho ukuthi kunalapho i-information egcinwa khona. Njengamanje into kumele siyithole thina ukuthi uLuyanda kungabe wacoshwa elahliwe, ngoba kuthiwa okunye okwesibili kuyenzeka umama maye ukuthi uyayibona ukuthi ngakakwazi ukuthi akhulise ingane, akekho esimeni esi-right, bayayithatha ingane kuyena. Kuthiwa lokho kusuke kungcono ngoba usukaziwa umama wayo, futhi yonke lonto iyathathwa iyofakwa kumafayela ibekwe, ukuze ingane mayisinenkinga isibuya kanje isindala, uma kuqaqwa kubhekwe emuva kuthiwa no kahle kahle wona uma wakho wangempela kwakusibani bani. So esimeni njengamanje esibhekene naso simi la khona silinde imphumela yokuthi usisi uma eseqaqa leyo nto archive uzobuya nemphumela ethini. Kungabe umfowethu wacoshwa o umfowethu wafika washiywa abazali bakhe. Ilokho njengamanje esibhekene nakho. Nengicabanga ukuthi bathi kuzothatha isikhathi eside ukuze kwenzeke, but kunabantu bami abasebenza Home Affairs engisebenzisana nabo, nami ngizozama ngoba unaso isitifiketi. Into ebuhlungu-ke le sitifiketi anaso, into esengiyithandazelayo, ngithandazela ukuthi kungabi isitifiketi asenzelwa yi-social worker okuyilona obelisebenza udaba lakhe. Ngifisa sengathi le sitifiketi lesokuyisona esizosisebenza kungaba isitifiketi esenziwa umzali wakhe ngqo, ngoba kuzoba lula ukuthi simthole okuyena oyewumama wakhe, noma singeke simthole yena siqu sakhe, kodwa sizokwazi ukuthola amagama nesibongo okuqondile, bese-ke siyaqala-ke sibuka ukuthi i-idea yenziwe phi yakhe umama, silandele sihambe siyofunisa ngalapho. Njengamanje khona into leyo sayithandazelayo ngoba sila bafowethu, uma ekhona omunye ongaba nosizo entweni enjengale, angijwayele ukudila nezinto ezikanje, siyacela bafowethu avele angifonele, khona nenamba umfowethu atholakala kuyona, kodwa kuyona yakhe eyosisi okuyena omlethe kimi. Mina ngizobe sekunika leyo namba, uxhumane nabo makukhona nawe indlela ongakwazi ukuthi usize ngayo. Okwanamhlanje ngicabanga ukuthi kuphelela khona lapha, ngazi noma khona yini obungafisa ukukuphawula esizweni. Hayi, akukho okuningi nje ukuthi nje kodwa usizo bengathanda ukuthi makhona ongakwazi ukusiza nanoma ingayiphi indlela asize. Yeah, cause ngiyalidinga lona usizo. Yeah, kuningi ngakusho nanoma ingane. Siyabonga.